makata zinto udla makudle intolo uqebele khona kabona bosala bethu ngabana nalithi uyaphila kodwa insizwa zingensizwa kunjalo nje uyaphila lapho matho abe awukuyonke ithi ihamba kahle baba khamba kanjani kuwena awu wena kamavovo mumo khanya maseswini awu kubela awu wena la nomuntu wami waqeda khombila siyabona akasamoyizeli kanje hayi akasamoyizeli mfethu indaba ithinta ingoma ehlukanisa unyaka namhlanje uyisihambile sethu esibalekile isihambele esiqavile uzola nomkhomelo wakho owahlabana ngawo ngengoma ehlukanisa unyaka kusho ukuthini kuwe lokho njengeciko engizokusho nje ngizoqala ngibingelela abalaleli bokhozi FM ngibingelele zonke ikhulu nabonke abasakazi bomsakazo bese ngibingelela abalandeli bomculo nama-donation ngokukhethekile kuzona zonke inkalo njengoba sinama branch angaphezulu kwa-70 ngifuna ukusho ukuthi lokhu kusho ukukhula nokufinyelela nokuhamba kwamaphupho ami engangivese nginawo ngokungena emculweni ngoba ngathi bangena emculweni wayethi makawela angisona isimenye emculweni bese nje nansi imshushu ngisho ukuthi ke nami njengoba ngila emculweni angizili ukuzodlala kodwa ngizosebenza ngizoqopha umlando egameni lami ngoba imlando iqoshwa ngiqopha unyaka nonyaka so ke ngifuna ukusho ukuthi lokhu uhambe emaphupheni nami kusho ukufezeka kwezifiso zami namhlanje ngifisa uqala ukungena emculweni unyaka wesicishe ihlanga lesibili akusho kanjalo wehlukanisa unyaka yes umculi wokuqala kaMaskandi osehlukanisa unyaka amahlandla azaba maphili lokho ke impela kukodwa nje kusho ukuthi umlando uqophekile eNingizimu Afrika ngaphansi kwendima kaMaskandi bekukhona lokhu kukhuzana kuwe mangabe ubheka ingoma ebezilapha ku top 10 bekukhona ukuthi ungasho kuhle umhlanganiso enhlisweni yakho ngosuku lokuqala nje ngiqala ngikuvela ukuthi ngiqokiwe ingoma yami eqokiwe ekubeni ibe ingxenye ingoma engasehlukanisa unyaka mina ngaze ngwinile ngalokho ngoba ngiyazethemba kakhulu kumele uqale uwine wena qobo before uzoqala icampaign ngoba ngangazi ukuthi ama branch ame nginawo ayazimisela hayi kancane ungathola isimanga ukuthi abalandeli bami bebenza ama video nabo bebecela abantu ukuthi abavote nami ngithi ngenza ama video nabo bebenza ama video kwanabo beshaya icampaign bavele bebe yimina bonke beposte zonke indawo yini kwenziwa yini lo uthando lomculo ngoba ngike ngathi mangikhuluma kwenye amavidiyani ngathi mina abantu abangithandanga ngokuhlangana nje nami emgwaqeni basebenze siyathanda baqale balalela umculo wami wase wakheleke enhlizweni zabo yonke into enami baye bethi Khuba siyakuvotela ngoba sifisa ukuthi uphela amandla ufuna ukuthi uqhubeke wenze lento oyenzayo ukusijabulisa ngoba sibone ngathi mawungadliwa mhlawumbe ungadikubala ugcina ungasasenzeli lento emnandi kangaka esiphilisayo nesijabulisayo kunjalo emva kokunyaka sehlukene Dlamlenze kuye kwaba khona umsiko obekhona cishe abanye abathandi bomculo benganelisekile ngokuthi ingoma yakho umjolo yehlukanisa unyaka lokhu kufike kanjani kuwe njengomnini wengoma okuyiyona ehlukanise unyaka ngoba ngeke sibaleke nje ube khona umsindo anobekhona no engizokusho nje ukuthi umsindo ngujwayele naseklasini babebhala abakhulumayo ngoba umsindo vele sikhule ngawo nje umsindo kuhlezi kunomsindo la khona abantu kuba khona umsindo ngoba umunye nomunye usuke efuna ukuwina noma ngabe kwawina abani ngifuna ukutshela emvuka ngoba ukuthi ngabe umsindo wabakhona noma ngabe kuthiwa ubani wawinayo ngoba phela istage esikhulu lesi ngoba mawuzobheka abanye bokubuza kwethu esasinabo kwi top 10 babe nokunethi kwezinye istage kodwa awubangabikho lo msindo ongaba khona makuthini ukhozi lokho ukutshela ukuthi ukhozi lunamandla ngoba wonke umuntu usho ukuthi ubebhekela umncintiswano walapho khosini so ke ngifuna ukusho lokho ukuthi abantu bakwethu uma becela kuthiwa abavote abantu abavote angeke ukhozi lwenze i-corruption ngoba lokhu ukuthi abantu befuna ukuthi kuwina ingoma abacabanga ukuthi yona iyona akufanele wine ngokubuka kwabo leyo nto phela manje sebefuna ukuthi ukhozi lwenze i-corruption sibonga nje ke ukhozi ukuthi lungabi ama results amabi lokuthi lwenze i-corruption luwinise labo abavote kakhulu kuyisifundo ke leso ukuthi wonke umuntu makuthiwa akavote ngoba into ezowinisa umuntu iyodwa ngoba ngoba khona ukwedelela inkundla ezoxhumana khona ukuthukuza khona ukuthukuza
uthumela i-SMS ukusuka ukuthi uyithumele uvala umlomo le kwenza abantu bancane kangaka uma ngabe ungenela umncintiswano noma ngabe imuphi yini usuke kwenziwa yini mhlawumbe usuke unovalo lokuthi hey mhlawumbe ngahle ngawini la noma ungahle kuphazamisa igama lakho njengophuzani ukuthi mhlawumbe ugcina ungasaphumelelanga ngikhule mina ngazi ukuthi ngeke ngashaya induku mina emakhaya mfoka ngobe induku ngiyazazi ngeke ngakhomba umganelo lensizwa enovalo yona ibiwina ngoba yabona ngisho coach yabona kufuneka mawuphila umuntu ube nayo into ethi ngiyinsizwa ngiyakhona empini kodwa ngenzeka sengishaya ezinye insizwa so ke angibambe iqini so ke into ethi uma ngibona i-top 10 akekho nomncane umuntu engimthatha kancane kwi-top 10 wonke umuntu lapho usuke ngawudla umhlanganiso so ke uma ungibona mina ngicampaigna usuku nosuku imini nobusuku nango-1 ebusuku ngangengivuka ngo-1 ngithi abangalele bakwethu ake bewafaka ngibophelelayo uyiphele endlebeni ngithi nje ongalele njengamanje ngicela awafaka ingoba ngihlonipha abantu engikhathweni nabo uyamshaya umuntu omhloniphayo kodwa uyakuhlula umuntu ongamhloniphi ingakho abantu bebadala benemlando baziwa ukuthi bayashaya beshawa izingane ngokuthi ucabanga ukuthi uzomshaya ngomlomo ethi uzokushaya njalo wena ebesho akabona ngasenamandla so kubalekile ukuthi ukuhlonipha abanye abaculi lento isuke ehlonipheni abanye abaculi uthi ngiyabahlonipha laba bantu angibathembi bangashaya lapha yabo bese ke uyakwazi ukuthi uyacampaigna bese uyawina kodwa uma ngabe ungacampaigni ungenzi lutho ikhona i-platform yokuthi campaign usukubeka abantu oqhathweni nabo ithethanga ngidlela amahlala bese bekushaya asibuye ke size la endabeni ethi u100,000 inkulungwane ezikhulu zamarandi ezizoba zisebhange lakho sikhuluma nje khuzani ohlabene ngazo njengomkhomelo wokuthi wena obaqoqode bonke amakhandi ngoba enihlukanisa unyaka uzizwa unjani mfowethu ngifisa ukusho ukuthi ngifisa ukuphinde ngibonge ukugcizelela ngizoloko ngibonge njalo kubathandi bomculo kakhuzani sinama branch ahlukahlukene njengoba ubona nje donation nansa inyela ikhona abanye baye emsebenzini sama branch amaningi ahlukahlukene uma ngibiza abantu ko workshop ngibiza abantu ko GP zonke indawo ngisho eCape Town ngake ngafika kule minyaka edlule ngiyobona ama donation akhona nangaphesheya kwezilwandle bakhona abantu bebe supporter ngale ndlela yokuthi bafisa ukuthi sihlabane njalo ngifisa ukusho ukuthi konke lokhu kuwina ngikuthatha ngikubhekisa ekubalandeli bami ngokuthi bakubone kufanele ukuthi kumele ngiwine ngithi isandla sedlule ikhanda kuncane ukubonga kwami kodwa noNkulunkulu uyongibongela ngibonga kakhulu futhi namathole funeral ngoba ukuba lithiwa awalivulanga leli thuba lokuthi kuhlonyulwe ngabahleli kanjena so ke ukuba namathole bese kuba noshintsho olungaka sihlomule sikhuluma nje siyolala sino 00 emaveni ngenxa yamathole siyolala sinokuthile no 00 ngenxa yamathole funeral ngiyacela ukuthi simshayele ihlombe ubaba unala lokho akwenzile kukhulu kakhulu sishayile lekhulu yebo siyabonga Simbonga siphezi mfowethu mfowethu nala ukuthi abambisane noKhosi FM no SABC ukuthi lo mkhankaso lombidla ngomhle kangaka ube nedumela ngoba le mali inkulu ngendlela emangalisayo kusho ukuthi unedumela ke manje kulonyaka nje abaculi bonke baye estudio bajayo impela 100,000 wamathola ngoba awayindawo umzwile nalalela ekhuluma ethi hayi manje unyaka sibe khona nje ngenile ithekela chatha ngizoke ngithi ukume ngiswanele ngithi uma ngibadedele ngoba ngibone ngazuthi akekho umuntu oyowina chatha manje abasaqhathwa nami la eNingizimu Afrika okay uyazi ukuthi ngake ngangena mina ngaqhathwa nezinsizwa AKA elana ukuthula umfowethu AKA no ladies ama beshisa ikhotha emncintiswaneni wa TV thizeni afika bashaya amakhanda ngabaqoqada abakholwa abaze bekhona ngiyakhumbula nakuthi babele ngivuzile so sikhuzani sibuye kulisana kubalekuza ukuthi who is Khuzani and lapho thatha khona ngisho ngawe nami ngoba lapha kwakhona belungu bejethi kuzowina lezi ezinye inhlobo ngawe lapha ngeke inhlobo ngabe bengathi kuthi ubani futhi manje lo yabo so kunika injalo nje ngiphe endleleni uma uzokhumbula emncintiswane ke yakho na umtsineka ama awuqhuzela omantshontsho sibuya komantshontsho
sibuya komasama ngisho lapho kujajwa khona sibuya kokhuphuka nezakho akekho umculo wakawini eqhathwe nami akekho umculo wakawini eqhathwe nami umlando lokumele ukhulunywe bezobe kuqala yini kuNkulunkulu wami kulonyaka bezobe kuqala yini bezobe ngishawuma engakaqala ngishaye ngapha siyabonga kakhulu sasiphethe nje abalandeli bakho bathembisane abathanda umculo wakho kulonyaka ngumuntu wemnafo kaNgobe ohlala phansi acuphe abuke isimo angivele ngithi nje ngoJanuary hayi kulonyaka ngizonenzela ukuthi ngizoya e-studio ngiyokhiphela isingini umuntu ohoba ayabuka ukuthi uhamba kanjani la emculweni ukhona umuntu ofuna nje engathi ufuna ukuvusa ikhanda awuma ngathi khona ufuna ukuvusa ikhanda bese ngishaya esingini Now, we do not come out 100,000 rand over the Machone funerals because of them.